uthi uselibike emaphoyiseni esiteshini saseNquthu udaba lokungahlaliseki kahle kwakhe ngenxa yenhlangano isikebhe. uSibu Buthelezi wayengumsakazi wokhozi FM wayengaconsi phansi kubalandeli bakhe. Lokhu kufakazelwe ngumengameli walenhlangano uMnumzane Sibangani Manyathi. Kuzokhumbuleka ukuthi uSibu Buthelezi usule ngokukhwabanisa imali yabantu esebenzisa inkampani aboMbuso Investment Group eyayibathembisa ukuhweba ngamachwane ezinkukhu. Indaba yagcina ingenelelwa inhlangano isikebhe ngenxa yokuthi abanye abantu bathi-ke baba izisulu zale nkampani bamalunga aso-ke isikebhe. uMnumzane Manyathi uthe-ke impela ulutholile ucingo oluvela emaphoyiseni aseNquthu. Imali yabantu-ke abangamalunga esikebhe iyafuneka, kakhulukazi-ke uMsibi lo amkweleta u-600,000 wamarandi. Sambiza ngaphambi kwephasika ngonyaka owedlule wangafika, siphinde sambiza eSigubudu eNquthu nakhona wangafika, wathumela-ke unina nodadewabo ngoNhlangulana June. Abafana-ke bamlanda kubo babuya naye, wasitshela ukuthi-ke uyesawa. Sambuza ngomndeni wakaMsibi, wathi uyawazi futhi-ke nemali yawo uzoyikhokha izikhawu-ke ezimbili. Kusho-ke uManyathi wathi weza-ke sithi-ke sizomshaya, wathi-ke ucela ukuyokwenza-ke incwadi efungela emaphoyiseni affidavit ezibophezela ukuthi-ke uzokhokha. Leyo ncwadi khona-ke sengiyithumelile emaphoyiseni. Ngiyamangala uma-ke sengifonelwa ngamaphoyisa aseNquthu ethi-ke mangifike khona. Ngokwazi wami ngalikho-ke icala engivulelwe lona nosuku olubekiwe ukuthi-ke ngangifike ngalo. Kuthiwe nje uma ngithola ithuba mangifike esiteshini samaphoyisa sengibathumelele-ke namaminithi omhlangano esaba nawo kule nhlangano yethu. Umuntu uyabanjwa ngempela, kodwa yena ngamxolela ngoba-ke ngiyamhlonipha. Kuphethe uMnumzane Manyathi khona manje alisekela-ke likamengameli wale nhlangano uMnumzane Zakhele Mncube lithumele-ke isexwayiso kumuntu thizeni ukuthi-ke aphume umkhankaso wokuqola-ke izinyanga ethi-ke kuzona uyilungu lesikebhe azikhokhele imali ukuze-ke azisize uma kwenzeka ziba-ke namacala athinta ukudayisa imikhiqizo eyombumbayi.